Hi everyone, my name is Sean Coupe and I'm an electrical engineer. It's easy to tell someone, say no to drugs. Kodwa awukho lula ngendlela ocabanga ngayo. Trust me, I've been there. Ngizokuthanda ukunikeza ama-4 tips ukuthi ungakwazi ukuyeka kanjani izidakamizwa. Okwaqala, know your values. If you know your values, you can stand your ground. Secondly, funda ukuyala. Ngiyazi kungaba nzima kodwa obakwazi ukuyala umuntu nxa kuyenga esidakamizweni. Thirdly, uchoose abangani aba-supportive. Abangani abazokhona ukuhlonipha izinqumo zonke ozithathayo and ungakhethi abangani abathatha izidakamizwa. Lastly, have a plan. Hlala wazi ukuba umuntu uzomphendula njani ukuba ekuyengela kuma-drugs. Ukhumbule ukuthi amandla akuwe okwala izidakamizwa.